Ngizoyisho ningixolele balandeli bami ungibambele kancane baba ngiyabuya ku ngisa update abantu ku Facebook ngiyaxolisa bafowethu I network yami I down but ke I think I'm back wonke umuntu ongenayo this is Dr. Kehlelezi I'm live right now on Facebook I am live it is a Sunday isikhathi sami 5 minutes past 8 ebusuku ngiyahlola free of charge number yami it is 071 1307808 for you also ukuze usizakale la ukhona ngicela ungitephele screen not tap the screen sorry ngicela ungifollow ku Facebook ungifollow ulike and then also mawufuna a private consultation don't hesitate ukuthi ungiWhatsApp eceleni usho ukuthi mkhulu I don't mind paying mina anginankinga ngizokhokha ngicela ungihlolele right baba uthe ubaba bani isibongo Usibeko baba Usibeko ngicela ungivumele Khehle uthe awunankinga noma ngakhuluma noma inkinga kodwa inkinga nkolo okay good thinking baba Sibeko umoya la uthi okokuqala mangizokusiza angisole wena yazi la uNkulunkulu uthi kimi angikhuleke kodwa mangikhuleka ngiwela iborder gate ngingene phakathi eSwaziland mangiphuma eSwaziland ngiphinde ngingene iborder gate enye ngiyofika endaweni yaseMaputo uma ngifike eMaputo kukhona ubaba okufanele ngifike ngimfune noma ngihambe ngomunye umgwaqo ngize ngiyofika kwenye inyanga abayibiza ngegama layo noma abayibiza isibongo umhlabisi ngithi mina mangifika kulomhlabisi ngifunani wathi uMongcwele kukhona into ke wayilanda wena eluphondo waphinde walanda enye into eyisigubhu wathi uMongcwele mawulanda lento kukhona into enahlaliswa phansi kwangathi kodwa nivunyelwa kuyavunyelwana ukuthi no la niyophila nina nobathathu wena nomfazi nalento wathi uMongcwele kune business yama truck la engiyibonayo ngazi noma yakho noma yakadadi wenu noma yakhe lo makoti ohambile kodwa uthi uMongcwele le business iqalwe senibuya khona kule ndawo inkinga enkulu kakhulu kunentombazana njengamanje esifuna ukungena entweni engathi iwumshado wakho noma esifuna ukungena entweni engathi isithembu njengomuntu angathi lo mama kusekudonse kaningi ngamadlebe ethi baba ungayenti lento njengomuntu angathi kwathiwa asikho isithembu esiyongena la ekhaya kanti wena futhi njengamanje awusafune kumlalela njengomuntu angathi uthi imizi seyiminingi kufanele sithole umuntu ozogada lemizi asewukhulume nami baba ngive ya baba no lokho okukhulumayo kunjalo nje kunjalo ibusiness lama truck sinalo imina naseswami sikulo siliqalile kodwa ke ngiye ngaya kulobabe lo bengiyothatha into ke nami ngithi ngiyaphakamisa mara ke manje ayingeke izinto ayihambi ngendlela mkhulu medane wahamba nje lo mama imake impela la baba ngicela ukhona lo okhuluma usisi ukhona manje nesebenze office ima baba ungangitshela ukuthi isebenzaphi ungangitsheli mina omele ngilandele ngomoya la ngikutshela inkinga baba number 1 umoya ongcwele uthi wena ngibona ujikela isisebenzi noma ujikela umuntu kade nisebenzela njengomuntu angathi lo muntu kade nisebenzela uthi umoya ongcwele lo mama wakwakho kune meeting ake ahamba oyibamba ka Transnet kodwa eThekwini kodwa lo muntu angazi noma waye Richards Bay noma waya kuphi uthi umoya ongcwele kukhona into eyenzeke office njengomuntu angathi yaze office angeke ngikhulume kuningi ngiyofuna ukuthi ungibambe eceleni kodwa uthi umoya ongcwele kukhona into eyenzeke office phakathi kwakho nalosisi wathi umoya ongcwele la masilandela ngomoya la into eyenzeke office uthi umoya ongcwele kukhona into kodwa qobe yasolisa lo mama njengomuntu angathi yaze emakhamereni wacishwa abanjwa kumanje nalo mama niloko niyabanga nibanga ukuthi kune footage evelayo emakhamereni kodwa ivela uhalf njengomuntu angathi kuyikhade futhi angazi noma nawe isugesi noma nenzani kwenzakalana eoffice wadana wageqa amagula hayi mkhulu ilokhuzana inkinga lana mkhulu uma ke lo wami lo engishade naye ubengabathola abantwana so ingane le yase office yayisiba nesibonakaliso ukuthi asime isibonakalisweni la uthi umoya ongcwele vele ekungatholi nabantwana vele into ekade niyazi futhi seniplanile ukuthi niyo adopt abantwana ingani wena udadweni waze kunomntwana unabafana abawu2 enihlala nabo
lo munye wasengane ingane yangaphandle wafika nayo wena kulosisi lo munye umntana kadadewenu lo enivule yona naye ama-truck angazi noma uyangizwa yini lo munye umntwana kadadewenu ofike nayo uthi umoya ongcwele kodwa lo se-ofisi ikhona into ehlala khona e-ofisi angazi noma igade ibhizinisi noma igade ini kanti umbuzo wami uthi ake sibuze ukuthi lo ntombazane osebenza e-ofisini wangena kanjani lela ofisi ngoba kwakunesivumelwano sokuthi leya ofisi liyongenwa uwena noma liyongenwa umfazi noma liyongenwa umuntu osemndenini wasewuhamba wena wafika wathi emfazini uyamethemba lo sisi akangena hlale khuluma nami ngizwe ayi man yebo kunjalo mkhulu kunjalo usisi ukuthi usuke wakhulela naye wabe sethi-ke sithi salikwazi ngemthathe so inkinga yalo sisi ingene kanjalo nami bese ngimthemba ngezinto kwangena nala kule room ade ngingangeni muntu lapha e-office leso edonsa lo msebenzi lo yenza kanjena baba yenza kanje kumanje kodwa usengalunga umuzi wami mababa kuyofanele sidibane ngelinye ilanga kumanje uhamba ngama crashes ngi-right noma ngi-wrong iqiniso kwenze njani unyawo lwakho laka left luvedale lavuvuka nje akusahambeki yenza kanje imithetho anilaleli izinto wayithatha ziya over hayi man hayi khona wena baba usanda kuxosha ama bodyguard awu2 njengamanje ugadwa abawu3 ngiyabuza phikisi itikhehlelo ezinamanga ngithi kuwe usanda kuxosha ama bodyguard awu2 kumanje ugadwa abathathu kunjalo mkhulu lalela bekade u5 yenza kanje asiqala onyaweni hamba ubuyele ekhaya kubo kababa wakho kukhona into osuke wayenzela abantu basekhaya kobaba kanti ubaba wakho vele wayengazenzanga izinto zonke wayiqeda ungizwile ngithini yes kunemoto esusa ukukhuluma manje masingahamba siyofika endaweni ekuthiwa ise Midrand eGoli masingaye Midrand wena uhlale eWitbank eMpumalanga usho njalo ngithi masiyeshongo ngisempumalanga kodwa ngihlala khona eWitbank uhlale eWitbank right lalela masingaye Midrand manje kunemoto yohlobo laka Porsche emhlophe oyithengile kodwa mawuyithenga nenza ideal nomunye umuntu wathi wena uzomnika iTruck yena akunike le moto uthe mase umnikile iTruck washintsha i-change of ownership ngokusheshsha mase kufanele akunika imoto lokho kubalela izitori ethi nenkinga lokho usufuna iTruck yakho lo muntu ukuthumela inkabi uthi umoya ongcwele uqondane nomuntu osebenzisa izilwane kakhulu Jehova uthi kimi angazi khehla ungangibona nini uyangizwa uthi ngithini angazi ukuthi singabonana nini uzama ukuthi ufike ungibone kukhona into kumele kube sengathi namanje siyakusiza ngayo otherwise wena ugcina uhlele ku-wheelchair uthatha inamba yami baba sihlangane ku WhatsApp sibonane ungizwile ngitheni yebo mkhulu ngizocela ngathi ngaba ile weekend mkhulu uza seGoli ngizoba seGoli ngoFriday baba okay ngizokhuluma nawe eceleni mkhulu ngiyabonga inamba yami uzongWhatsApp nje kuyo le namba ka WhatsApp kube sekulungile okay right inamba yami ithi 0711307808. I am live right now on Facebook. Can you please share this and follow my page? Share and follow. If ever ufuna a private consultation, don't hesitate. Lo baba, Nkosiyami baba mawungibuka. Ngicela ukuthi njengamanje sengiyaphuma ngilungiselele kuba live manje ku TikTok ngo2045 I will be live. Ngicela baba ungithinte manje lo baba la kade ngikhuluma naye manje noma uWhatsApp manje ku uWhatsApp nje wenambeni yami yona le kunento okufanele ngixwayise kuyona ngizokuxwayisa nje baba kancane ngiyacela uzame ukuthi ungithinte manje otherwise ofuna ukuzongibona eJohannesburg
066 00 266 33 066 00 266 33 number yami yaseGoli leyo, noma uthi 072 1234 976 072 1234 072 1234 966. That is the number that you can call njengamanje. Khona la ake ngibone ukuthi ngithatha bani futhi ogcina sibone sivale. Number ozoyifonela njengamanje if you want consultation, ungafonela inumber ethi 071 130 7808 071 130 7808 number ungayifonela njengamanje. Don't forget to share my live, and also laba abafuna ukungibona private noma abafuna ukungibona eThekwini, I'm available as from tomorrow, Tuesday, Wednesday, Thursday only in Durban, and Saturday. Otherwise abanye nongihlangana nami eGoli every Friday from 7 ekseni kuze kuyoshaya u3 ntambama ngisuke ngisebenza endaweni yaseSoweto. My TikTok account, it's Dr. K503. TikTok account Dr. K503 ila oyongithola khona. Cha, ikhona indoda engibuzayo ethi hayi ndoda unginike isipoki sokulalela emoyeni. Cha, that is why ngathi ngizalwa kwathiwa ngu-dictionary ndaba idida umndeni. Ngizokudida kakhulu unga understand ukuthi lo muntu uthini, uyogcina ulanda izinto ezizobulala umndeni wakho, uzama ukugijima ucomputer nami ukhulume yonke into. Anginandaba ngiyokubuka nje. This is just a gift from God. Igift nje ngasho ngithi into engazalwa nayo. Cha, khona mawufuna into yokuzwe ekhaleni, cha, sondela uhlale phansi ngikucobelele ngibone ukuthi ngakunikani. Otherwise cha, into yokulalela ekhaleni yokunika mawufuna. Ngikutshele futhi ubuhle bawo nobungozi bayo. Mawufuna isigubhu futhi sokuthi ngiboost into zami ziye phambili khehlelezi ngibe indoda, angimfuni umuntu ola kakhulu, angifuni umuntu okhuluma kakhulu, ngifuna umuntu oza kimi athi mina ngifuna lokho, avala umlomo la. Umuntu othi I'm willing to sacrifice. Akusasacrifice wangegazi, usacrifice ngemali. Mali esacrificeayo. Mawuthi mina I'm willing to sacrifice ngemali, anginankinga ukukhokha. That is the pain le uyizwayo ukuthi ish imali engaka. That is the sacrifice. Not to sacrifice ngegazi. Umoya enyangeni yofuna into yokuphila, usuke ungayela ukuthi yobulala abantu bakini. And stop this thing yokuthi nithi nina hayi ngeke lento ibulala abantu basekhaya, hey lo uzothwala ngawe. Akekho umuntu ongathwala ngomuntu ongayona isihlobo sakhe. Akekho umuntu ongathwala ngomuntu ongayona isihlobo sakhe. Lutho akekho. And mawinyanga zinyanga yekeni lento yokuba nepride. Ipride umuntu othebona ukuthi izinto azihambi kahle asihlulwe ukusukuma kwabanye abelapha, afika athi melaphi izinto azihambi kahle, anginankinga dokotela ngizokhokha, ngicela ungilungisele. Ahlole dokotela bese ukhipha imali nawe njengoba nawe bachacha. Inyanga thina sasiyazi yayiphuma ihamba ingena, ifuna izinto ihamba iphuma ingena. Udokotela ke lowo. Ungabi nepride, ngisho umfundisi. Zinyanga stop this thing yokuthi privacy of your clients. Make sure you protect them by all means. Stop coming here uzokhuluma ngama client wakho ku social media. Protect them, ungabashuthi, ungenzini, vala umlomo wakho, ubasize ngisho befonile ngisho kuthiwa i-celebrity elingakanani. Ungamshuthi mayitheni ucela ukuprotectwa, mprotect. Mayingafuna ukubonwa abantu esigodlweni sakho, yenza by all means ukuthi uyamprotect. That's how we do it. That's how we do it. From Wednesday eThekwini la eVerelem so besine siguqo esiqala ngo6 ntambama kuyophela kuyoshaya u9 ebusuku. Sikwenza mahala la eVerelem esigodlweni abasazi isikolo every Wednesday. One la eThekwini, next Wednesday
eMaritzburg. Otherwise asihlangane ku TikTok bafowethu. Ngiyanithanda kakhulu, ngicela